Angisayena umlandeli kaKhuzani. Lutho angisayilandeli Dlamlenze. Lento yokuba neqhawe seyiphelelwe isikhathi. Lento yokulandela umculi seyiphelelwe isikhathi. Uyabona ke into mawuyenza noma seyiphelelwe isikhathi iba isicefe. Iba isidina. uKhuzani uma yenza iphutha naye sengizomtalapha. Ngizofana noNtunsula. uNtunsula angivele ngisuke nje ngimtalapha uNtunsula mina. Mina ngithatha iphutha lakhe asuke lenzile ngimtalaphe ngalo. Uyabona? Uma yenze kahle futhi ngiyamncoma. Uma yenze kahle ngiyamncoma, ngimbize ngenkosi, ngimbize ngensizwa, ngimbize ngawo wonke amagama amnandi lawo. Umthandeni umfokaManqele. Angisenalo nje iqhawe. Ithe phithi ke ukuthi uKhuzani ile nhlobo engadalabheki. Bengifisa nje ukuthi uKhuzani akasithole isibhaqo kimi. Inkinga ukuthi uKhuzani uhlelekile. uKhuzani une-order, uyahlonipha uKhuzani. Akatalabheki uKhuzani and unengoma. Yazi cha bafethu ngicela unitshele iqiniso. Angiseyena impela umlandeli kaKhuzani. Kodwa uKhuzani uyaswela ukuthi uzomtalabha ngani. Yabona nje ngisazoke ngiswele nje ukuthi yini nje engayitalabhela uKhuzani ngoba lo muntu unezenzo ezinhle nje. uKhuzani izenzo zakhe zinhle zodwa. uKhuzani uprofessional, hayi ukuthi akanawo amaphutha. Inkinga ile professionalism yakhe ikwi-high level. WeKhuzani angisena umlandeli wakho mfowethu. Ngibonge kakhulu ukuthi ngikulandelile mfowethu sonke lesi sikhathi ngakulwela izimpi zakho zakwa social media ngayinqoba mfowethu baze bavuma engangilwa nabo bangivuma mfowethu benzo live bengivuma nqwaba yo live ababenzile bengivuma nje ukuthi akekho umuntu owake walwa nabo njengami. Ikhova ama Red Nation abenzile live insizwa eziningi ezinye sezalala zalukhuluma iqiniso ukuthi cha izimpi ngazilwa zonke impela izimpi zakho qhawe ngayinqoba impela nje. Yabona mabethi bakutalapha ngivele ngenza ivideo ngishaye kunyiwe. Mabethi bakutalapha ngivele ngenza ivideo ngishaye kunyiwe ngingene ko live babo ngibatalaphe ko live babo kushube kushunquthuli. Uyabona bangivumile mfowethu. Uyabona lento yokutalabhana beyisanesidingo. Lento yoqhawe lami hayi Khuzani angisakulandeli nkabi yami. Hayi angisakulandeli mfowethu. Hayi lutho nkabi yami. Hayi angisakulandeli mfowethu. Sengizoyidlalela nje ingoma emnandi mfowethu. Ngiqhubeke nempilo. Ingoma yakho mayimnandi ngizodlala. Ingoma yomunye mayimnandi ngizodlala. Nengoma ezimbi ke nje ngizobulalela ububi bazo khona ngizokwazi ukubugxeka. Uyabona ezimbi ngizobulalela ububi bazo ukuze ngikwazi ukubugxeka. Laphana vele eqhawe wayintshontsha ingoma yomfana laphana. Cha asilikhulumeni iqiniso. Laphana qhawe wayintshontsha ingoma yomfana le ethi nisheshe nangijaja. Cha le ngoma qhawe wayintshontsha impela qhawe. Wayintshontsha impela. Cha qhawe wayintshontsha le. Hayi qhawe qhawe lami hayi. Hayi walisika intshontsho lapha qhawe. Le ngoma qhawe ubuvela uyintshontshile qhawe. Ayikho nje lento oyishilo ukuthi hayi ngoba ngibalekela izinkulumo. Hayi qhawe. Hayi qhawe uyintshontsile ingoma yomfana.
Hey madoda, uMaskandi. Akhona amahlaya kuMaskandi. Lithi iqhawe hayi ngoba manje ngibalekela ukukhuluma abameli bami bebethi ngizolwina. Icala lani iqhawe obuzolwini? Icala lani? Ngoba ingoma yomfana qhawe wayitshontsha nje noma ke phela qhawe wayivuselela ingoma leya ngoma lo mfana ayikazi trend leya ngoma. Le ngoma iqala ukutrenda ngawe qhawe. Leya ngoma itrende kwi-album yakhe ayikazi itrende kulowa mfana. Ingoma nje engakazi nakwe leya. Obuka nama-views ayo awekho nje awekho. Ayihlanganisile ngisho 200,000. Uyabona ingoma nje engakazi nakwe ngoba lo mfana uyakhwabalasa uyahlohloza la emadlebeni mayicula uyabona. So leya ngoma qhawe wayihlobisa leya ngoma wayidecorate uyabona yakhala kamnandi yanesiqi yahleleka uyabona. Kodwa qhawe wawintshontshile qhawe. Cha wawintshontshile asilivumi iqiniso qhawe uyabona. Alibulali iqiniso mawulivume uyabona. Umuva kamnandi nempilo unonembezo free uyabona. Kodwa nje qhawe sengikhuluma nje iqiniso elimsulwa ngealbum yakho mfowethu cha. Imnandi nandi lokugcina ngci ialbum yakho. Makuthi nje mangihalela nje ukudlala ialbum kuwo wonke nje ama-album aphumile uyabo. Number 1 ngithi Khuzani, number 2 ngithi Falama uyabona. Number 3 ngithi Gatsheni. Ushayile futhi uGatsheni kulokho. Uyihlulile ialbum yakhe ya last year. Shayile impela uGatsheni kulokho uyabona. Number 4 ngithi lo mfana lo uJive uyabona. Number 4 ngithi Jive. Hayi number 3 uJive number 3 uGatsheni number 4 yeah. Gatsheni number 4 uJive number 3 uyabona. Hayi qhawe ngeke i-album yakhe imnandi kakhulu laphana. Ha we mame hayi na le ngoma ithi ngisheshe nangijaja ayiqhawe ubuyenze kamnandi leya ngoma ayibuyenze kamnandi uyabona.